Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Nonku Williams, no Uncle Robert Marawa. Mina ngiyazi indaba yabo kodwa ukuthi bayalandelana nje la kukhona khona kuwumcimbana nje othile usuke khona no Robert Marawa kodwa ningangilayike. Mina ngikwazi ukuthi ngiboshwe abantu abafana no-Uncle Robert abazobhala isingisi engasasi-understand ukuthi bathini, ngingazi ukuthi ngiyiphendula ngithini, ngiyazidlalela. Ngibone nje iy'thombe zabo zolobuza izinto mabendawonye banokuthola umuntu osuke ephethe ikhamera ubashutha kahle, bevele kahle-ke bobabili. Le yanelisiwe Faith Sibiya uButhabo angiyazi naye futhi hayi khona la ku-social media ukuthi kahle kahle engathi yena uzwana no-Uncle Robert. So angazi-ke mina kodwa mangibheka nje yabo uNonku Williams usomabhizinisi u-right kodwa uyamdinga nje umuntu ofana no-Uncle Robert eduze kwakhe yabo ozomtrainer mhlampe ngokukhuluma. Angisho ukuthi uNonku akwazi ukukhuluma, uyakwazi ukukhuluma uNonku kodwa uvele ekhulume noma yini nje nanoma ngasafanele. Yabona-ke o-Uncle Robert nalesi singisi sakhe elobe sifaka kancane nje kuNonku wemqondisi ukuthi uma ekhuluma kuma-radio interviews noma ebiziwe ku-TV noma iyiphi-ke nje enye i-platform la bezombuza khona imibuzo, uphendula kanje, uyidotshe kanje eminye imibuzo, ezinye izinto ungayiphenduli. Ngibona nje ku-Uncle Robert ongenza leyo nto leyo, ukubeka uNonku kulowo mugqa. Ngaphezu kwalokho uNonku wenza kahle, unamabhizinisi. Ngake ngayilalela enye interview yakhe ku-Gagasi FM, ya ngakuzwa nje ukuthi sehambile uNonku. Siyambona-ke futhi ngesikhathi sibuka i-RSOD ukuthi yena uney'nto zakhe kodwa nje yabo isigqi nje esithile, ngabe isigqi yini, isithunzi sa-Uncle Robert eduze kwakhe sihle, nala ma-picture nje asinikeza nje i-idea ethile. Kodwa-ke sizwa kuthiwa unelisiwe lo u-Dr. Mbali kwi-Durban Chain. Hhayi kabi nelisiwe makuwukuthi kuyiqiniso sana siyayidlalela futhi la ku-social media-ke sike sibasukele nje abantu sithi ubani nobani bengaba right, singathandeki ngento engathi ishu. Ngoba phela leyo yokuthi sithi uNonku Williams no-Robert Marawa asiyazi, sibona iy'thombe zizinhle, sibona ukuthi hayibo lesi smile lesi mangase sihamba nento ethile sesiyiqambela amanga-ke. Kodwa nje bona hhayi kukhona ukusolisa okukhona phakathi kwabo. Kodwa-ke wathi uNonku hhayi singabangani thina kanti kunani nje ukushutha iy'thombe nomngani. Hawu, khona le enye nje ividiyo angazi ngathi ayisekho ku-social media babephuzisana okuyisiphuzo. Yabo la ma-challenge la wenziwa abantu abathandanayo benza leyo nto-ke uRobert noNonku. Nakhona lapho wathi hawu kanti kunani abantu nje akasakwazi umuntu ukuthi ey'khiphe nomngani noma eshuthe iy'thombe nomngani, kunani? Nami-ke ngithi kunani mangasabi-ke umngani, kunani? Ngoba vele leyo bungani nje asiyithembi, ayithembisi. Futhi animbukisise u-Uncle Robert, nimbuke ukuthi ucishe efane noba kancane. Yabo uNonku vele ekhohlwe yonke lento le angafuni ukuyikhohlwa kancane, unokufana. Ngithi niyayazi indaba kaNonku le angafuni ukuthi ayikhohlwe, le nje kathi nje isekhona uyena enhliziyweni. Kodwa uma engathi nje ukuthi ebukisisa kahle abanemithwebo encane, khohlwa uyane into ofanele ukuthi ayikhohlwe, iqhubeke impilo kube mnandi. Mina ngiyayidlalela-ke, ngihlezi ngiyidlalela. Othanda ukuba serious-ke indaba yakhe leyo. Nonelisiwe naye uma ethola le video noma abathanda uNelisiwe sebethola le video bethi hayibo kanti nje le ntombazane uNelisiwe phela uyena, hayibo siyayidlalela thina. Futhi uma simbheka uNelisiwe nje usayingane ukuthi-ke nje naye wenza izinto eziningi ezinhle, uyasiza lapha nalaphaya. Siyamthanda nje enza izinto lezi azenzayo, enikeze uNonku i-space ngoba yena ubukeke yingane uNelisiwe.
Nathi u-right nje ushaya ingoma ecula esebenza-ke nama-brands amaningi nalapha ku-T_V yenza kahle. Kodwa mase nibheka la bamfaka khona, hhayi, athi uNonku, uyabo, no-uncle bakwileveli eyodwa, sengisho nangokweminyaka-ke. Kodwa suke sesingenaphi ukuthi abantu mabethandana iminyaka ithini? Ayinisho leyo, ningenaphi? Nale nje yokuthi abantu benga-understand-i, awu-understand-i ngani into engahlangene nawe? Ngoba into okufanele wena uyi-understand-e ile eqondene nawe ngqo. Siyivale-ke le video la. Thank you so much for la support. I love you and appreciate you. Bye bye.